Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi la eInimba ngomhla ka 4 August. Hayi guys, ufike ngempela ke uSydney lapha emzini kaLazarus eyomqondo ngqo ngalento ayenzile kwindodana yakhe. Ubekholwa ukuthi ke uLazarus yena ovaleleke ulwandle khoneni manipulate ukuthi ke amnikeze lama-shares, kodwa uthe mase sithola yonke information wakhexa guys. Umtshelile ke uLazarus ukuthi lalela, I did not manipulate anybody. Indodana yakhe yona ifikela kumina yathi icela ke ukuthi ke inginikeze ama-shares ukuze ke iphiniselele kuwena ngoba unenhliziyo embi wena, ngoba usulimaza abantu abaningi waphula umoya, so nawe uyadeserve ukuthi kube khona into ebuhlungu eyenzakala kuwena. So indodana yakho ke inginikeze lama-shares ukuze ithole i-position lapha eCosalatech, iphinde futhi iphiniselele kuwena ngokuba ubaba ononya. Hayi wamane wathi Lazarus ke eqeda ukusho njalo wathi nje uSydney unamanga. Wathi oh okay, mawuthi nginamanga kulungile ke. Indaba singenza meeting abantu abawu3, yimina, uwena, indodana yakho, ebese ke amaqiniso ayaphuma. Okay? Yabona njengoba yonke lento isiphumile obala ukuthi ke mina sengiona ama-shares lapho eZondo Technologies. It's good because manje sizokwazi ukuthi ke siyenze yonke lento ibe official. Uyabona nawe unginikeze nama-document amanye ngiwasayine, yabo, kubonakalile ukuthi-ke ngingenile haxa ebhizinisini lakho, yabo. Okunye ke futhi engifuna ukwazisa khona ukuthi wena ube careless, yazi, ube careless. How could you as a businessman unikeza ama-shares indodana yakhe esandophuma ejele, esadiniwe nanokwenza, uphinde futhi mase usuyinikeza ama-shares uyinikeze igunya lokuthi iwadayisele noma ubani nanoma inini ngaphandle kwe-second opinion yakho? Ayi, wabona ngempela guys ukuthi ubhedile uSydney. Bekumele acabange njengo-businessman, angacabangi ngenhliziyo yothando nenhliziyo yokuba ubaba, kodwa acabange ngenhliziyo yokuba u-businessman. Anyway, kuthiwa-ke akusizi ukukhalela ubisi oselichithekile, and kule case le uMr Zondo kumele ngempela asele sebambelela kulokho. Hayi-ke guys, uthe mayefika lapha emzini wakhe-ke uSydney wamane wacula ey'nkambeni zikaFaro, waphuza utshwala waze wahlala phansi on the floor, wanqena ngisho ukubeka isinqe esitulweni. Unkosikazi wakhe ufike kahle ehleli laphaya emnyango ephuza utshwala, wathi hey, yabona indodana yakho hayi ingenzile, shame ingilile. Ungamnika kanjani umuntu ama-shares, umuntu owazi kahle ukuthi ubaba wakho yisitha naye? Wamane wazama ukubambozela futhi uma wakhe uLwandle ngoba uma wakho uyamthanda Nkosi yami unconditionally. Washo wathi hayi baba, musukuba nihaba, wasilalela la, indodana yakho angifuni ukuphinde ngiyibone la. Wathi hayi baba, uzoyaphi? Wathi anginandaba ukuthi uyaphi, kodwa nje angimdingi kulo muzi wami, angimfuni uLwandle nala ibheke ngakhona. Guys, ufikile kuLwandle ekhaya, uyafika nje this time around uyakoloda naye, akayena lo muntu lo onovalo nonokuzisola nonembeza, cha. Ubaba wakho umtshele kahle wathi lalela la ndodana, yabona lento eyenze kumina, ngiphinde ngiyikhohle. Uthatha ama-shares wanikeza isitha sami, yazi wena usikhotheni wengane, uyibhantinti, wahleka uLwandle. Wathi hawu kungcono kabi baba ukuthi ungibize kanjalo, kodwa kusalayo nawe usuyawuthola umvuzo ngezinto zonke ozenzile. Wathi yazi baba, mawuyitshela ukuthi mhlampe ukuba sejele kwakuyinto ebuhlungu kunayo yonke into esikuyenzeka empilweni yami, cha. Into ebuhlungu kunayo yonke empilweni yami ukuhlala kulo muzi. Uyazi ukuthi ukuhlala kulo muzi kubuhlungu kanjani, pretenda sengathi yonke into i-right, ngibuka wena uphumelela, kodwa ngazi kahle ukuthi uphumelela ngey'nyembezi zabantu. Amane athi uMr Zondo, lalela wendodana, bengicela ungipakishele zonke iy'mpahla zakho uphume uphele emzini wami. Wathi esathusho njalo kwabe kuqhamuka unkosikazi wakhe, wathi hey, akukho muntu ozohamba le ekhaya. Wathi uthini manje? Wathi yabona nje, uma ukuthi uLwandle uyahamba le ekhaya, nami-ke ngiyahamba, kuyacaca. Wamane wathi uMr Zondo, kulungile, mewukuthi nawe ufuna ukuhamba naye indodana yakho, kusho ukuthi hambani nobabili, phumani niphele emzini wami. Ilokhi ebusweni bukaMakaLwandle guys was priceless. Uyazi umane wakhipha wonke amehlo wathi bhanya, engakholwa ukuthi uSydney angamxosha naye ngoba nakhe efuna nje ukuthi uLwandle engabi khona emzini wakhe. Guys, he did it. Uthi ayikhukhule zonke amane asale yedwa straight kunokuthi athi okay ngoba unkosikazi wami uzongilahla, ngcono ngisale sengihlala noLwandle ngisho engamfuni.
umane wancamela ukuthi ihambe zonke guys, zife ngamvunye. Hayi-ke guys, injalo-ke. The truth came out, and-ke manje sekumele adilishe-ke naye-ke uLazarus osenamaplani amakhulu kabi ngeZondo Technologies. Unkosikazi wakhe-ke umbuzile ukuthi manje what do you want to do with these shares? So for now I don't know, but bengicabanga ukuthi ngiwakhulise yabo, ngiphinde ngifuna amanye ama-shares phezu kwalawa enginawo yabo, ebese ekugcineni ngigcine sengiyigunya yonke iZondo Technologies ibe ngaphansi kweNgcukwana Industries. Waseke wabuza futhi uZoleka ukuthi bese kwenzakalani-ke mase usuyigunya yonke iZondo Technologies. Wathi Mhlasimpe uBavu will own it one day. Imagine ubavumile ehleli lapha esicongweni, ephethe inkampani yabuildwa abantu bakaNgcukwana nabantu bakaZondo. Amane wahleka uZoleka, kubonakala ukuthi ugirl naye like le ndaba le iyamesmerize guys, iyamjabulisa. Okay, lapho ngale uyakhalwa yithulisa uSydney, but-ke kushiwo kuthiwa be careful kuloku limaza abantu, ngoba wazi ukuthi when will be your day. Naye bekumnandi kanje intshontsha ama-client esesabathe qeda ukutshontsha leli aphinda ntshontshe elinye enganeliseki. Namhlanje mshaye ngenye induku guys engavikeki, yabo le nduku le othi uyavika but ayivikeki man, iloku ishayile nje ithi tha tha tha. Uthole leyo kweSydney, and akazi noma liyaphuma noma liyashona nilanga. Akafunanga ngisho emsebenzini namhlanje, umane wakhetha ukuphuza utshwala ngoba sekuyisicefe nanokuthi ayeZondo Technologies azi kahle ukuthi akasayi-own yodwa le empire. So kukhona isitha sakhe esinophisi nje yabo wayo inkampani yakhe ayisebenzele kanzima ukuyivula. But anyway, it's life guys, if you are not careful khona abazoqhamuka bekuthi emva kwakho. Guys, akupheli-ke lapho. Le kaMabandla-ke bebeplane ukwenzela uZethu i-baby shower. Usisi wakhe-ke lokuthuka uthokozile, hayi bandla bekade hamba phambili kuyena uplana yonke into. Uze wathi i-baby shower yenziwe khona namhlanje ngoba uZethu uyayinqaba. Hayi bayenza yabe surprise baby shower. Hayi-ke guys, bebevele besusene nje endlini, bethethisene kabi kabi njengoba nje umane wenza i-party without telling yena uZethu. UZethu waxosha bonke abantu akade bekuleyo party, waqede wathethisa udadewabo. Udadewabo-ke washo ukuthi hey wena nakalengane uyikhulelwe, phuma kumina ngimdala ngimngaka wara. Anyway, i-baby shower-ke yenziwe kaMabandla, uZethu wajabula kwakuhle kwanjeya. Kodwa kuthe isiphela i-baby shower, ugirl kwamane kwaqhuma amanzi, kwafika isikhathi sokuthi-ke atete. Ngenhlanhla bekukhona-ke unesi insiki khona lapha kaMabandla, wambuza ukuthi how are you feeling? Kodwa uZethu bekade shawa uvalo, ebona kahle ukuthi ayibona insingane izofika isikhathi singakashayi. Guys, asithembe kodwa umntwana uzoba right. Phela lapho kaMazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni.